Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to Amavenza's TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2, Chippa 0. I'm joined by Umnigeni Mtunga. Yena ungibiza ngegama ngimdala kangaka. Khona baba wami. Khona baba wami. Yadlala semsebenzini mngana. Hayi time. Semsebenzini. Okay. Asingene emidlalweni. Sure. Lo mfana onegama lamantombazane. uMasindi neMthanjela. Yeah. Phela uMasindi le ngakithi amantombazane. Hayi babafazi amantombazane. Yeah. Lo mfana lona ubaluleke kakhulu kuPirates. Very. Ngoba ufika adlale noNduli. Yeah. Kube isitini noDaka kuhlangene. Yes. Adlale noMbatha isitini noDaka kuhlangene. Yes. Namhlanje wadlala noMakhehleni isitini noDaka, adlale noDensini isitini noDaka. Okusho lo mfana ufana nomuntu odlala ama drums mawuya emculweni. Ngoba lo muntu kufanele ashayele umuntu oshaya guitar. Igitha bengizothi isiginci mina. Ashayela umuntu oshaya upiano. Ubashayela bonke ngeke ngiqedele izinto zakhona. UneMthanjela lo mfana muhle kakhulu. Kuphela engikubonile nge-first half. Beno Siema. Kusafuneka beke bethu ukushaya i-footwork. Yabona lento yayenziwa oMaponyane noMark Williams yokuthi ume ushaya ibhola obondeni libuye kuwo lishaye libuye kuwo lishaye libuye kuwo. Kusafuneka benze ibhola ngoba uma ngabe sekunesiphithiphithi kakhulu ngibana ukuthi uthola ukuthi sebeyaxakeka. Yes. Ngwana sesimahoba. Bengisuke ekhaya namhlanje ngizokhuluma isisuthu saphelela la endleleni. Bengithi ngizozama himpa nkari muno ubuhlokwa hambi ko Pirates. Muno ubabala ko sighting ababale ka harass center ay sharp straight ay sighting abayitsuri batlomthola kaya. So umuthola ngiyamhlompa hulu ene ntwe buhlokwa ayetsang ke uramameli batho utswana le coach ya hae le Hugo Bruce abamameli batho hore batho ba ring bona ba etsa mosebetsi fela o aba utsibang and the national team le Orlando Pirates baya wina iChippa namhlanje mfana kithi idlale kahle kakhulu ngesilungu kuthiwa they played very well yasazi singisi they played very well Chippa. Very sufficient for they came to esigodini sika Maminzela and cooked Pirates. Yes. We were on our toes from the first whistle until the final whistle. So what Chippa did today, if they can do it week in and week out with the same spirit, they are going very far. Yes, Tamala. Uhoto. Dion. Dion Hoto. Bamnikile man of the match kodwa ke mina ngifuna ukusho ukuthi ngiyambongela namhlanje ukuthi ukwaze ukuthi ashayele assist emnandi kangaka emukela ibhola kumfukeng ngoba usedume ngokuthi ifootwork iyamhlula yabona kodwa namhlanje nange first half ubonile ukuthi ubezama kakhulu ukuthi abe ngcono uma ngabe silokhu sikhuluma ngaye lokho kubaleke kakhulu bese uTshepangi Mremi Tamala. Ngimufa libitso kajeno re utshepile Tshepangi Mremi re utshepile injalo Thamalami uyakhula ngoba ama game adlule bengimbona ubethi mangabe athena uthola ukuthi unokujikela ku traffic kodwa namhlanje ngimbonile akajikeli ku traffic kusukela kule game ye Richards Bay mangabe behamba nalomfana omncane wase Newcastle ngacisha ngathi ngasekhaya umfana lona odlala i-left back ngikhohle igama lakhe soyikhuluma badlala kahle kakhulu akasajikeli ku traffic usejikela la ekufanele ukuthi ajikele khona ibaleke kakhulu leyo abalandeli bePirates ke bapho jwaga beze la Akazala. Uyabizwakala ntwana yami. Ngizokubiza ngentwana namhlanje. No ngithi akabe seduza abantu nje bebone lento asizukhuluma kakhulu ngaye kodwa sizokhuluma ngePirates. Mangabe ubona iproject noma ngabe yipi ihamba kahle.
kukhona umuntu okhokhile ngabe ukhokha imali ngabe ukhokhe ngegazi ngabe ukhokhe ngethukuthuku Yes. obaba uJwaha beba busy stadium idliwe iPirates kuthiwa omakhala njalo siyabonga baba siyabonga kuphinde sibonge uBhazuka Sishweni ukapteni wePirates waphambilini oBhazuka iPirates ikhona la khona yayingenamali kodwa oBhazuka bakhokha ngoba uyena wayezama ukuthi ahlanganise abadlali kunzima ethi madoda sihambeni siyodlala sizothini ngalabantu abasilandelayo abangaka bakhokha oBhazuka abadlala imali ingekho kunzima sibuye uchairman ongaphambi ka Dr Ivan Khoza u60 mali u60 mali wenza umsebenzi omkhulu ibamba iPirates engenamali ezehambe eyocela imali kubaba uIvan Khoza ethi baba uKhoza awunginike imali ngiyokhokhela abadlali emnika uKhoza ubaba uKhoza yena ngesikhathi iPirates ihlukana phakathi kabili wadutshulwa wakhokha ngegazi wawungakafiki ngisho emadolweni kubaba wakho Steve ngaleso sikhathi wadutshula ubaba uKhoza mawubona sekukanje kunomuntu okhokhile uma ngabe edutshulwa waye usecretary ngaleso sikhathi esebenza kuPirates engayiphethe uthe esehlele ekhaya u60 mali lokho ecela kuyimali ngelinye ilanga wafika kuye lapha eDeepkloof ephethe amafayili kanje wafika wabeka eminyango wangqongqoza wathi uyavula uKhoza wathi nayi le Pirates yakho ngoba kade ngicela ukuthi uyithathe ungafuni ngiyilethile namhlanje wayemfulathela kambingelelanga nokumbingelela ubaba uKhoza siyambonga ukuthi wayithatha iPirates wayigcina kuze kube namhlanje wayisebenza wayibeka kuleli izinga elikiyo nabanye baningi abantu abakhokha oBabuni Shepherd osofa sonke empanza nami ungangishiyi baningi mfowethu leyo nto leyo ibaluleke kakhulu wena ungahlala ku-RDP House uthi mahala kukhona umuntu okhokhile lento esiyibuka la esigodini kukhona abakhokha baba uKhoza Mkhathini labo khona baba siyabonga ngomnikeni umuntu ngiqhamuka kwaZulu ngifelwe imoto eStanderton ngisabuyela khona futhi khona manje ngiyolala khona mabhakaniya siyabonga Thank you Temalava. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?